Yaphila kodwa baby girl. Yasiqhaza. Ngiyaphila. Ufunani? Eyi siqhaza mfethu angisheshisele and uma ukuthi usazongishela njengasekuqaleni impendulo kusawu cha angikufuni. Mangine one reason e-valid baby girl ekwenza ukuthi why ungayishaya ukuba ichela siqhaza. Oh, uyasifuna isizathu? Angikuthandi awungichaza usiyi type yami. Oh, futhi ke mina bhuti ngintombi ngamasemiji. Uma semiji indoda yakho uma usho. Hawu, uzwa kahle nje into mawutshela. Good boy. Eh, uma semiji umuntu wami. Yazini engihlekisayo ukuthi le bharinyana yakho masemiji kwayo wena ukwenza isilima. Imake, uqonda ukuthini ngomasemiji? Yazini engingayisho ukuthi kuyenzeka ukutshela ukuthi usemathandweni kanti usemdlalweni. And guess what? Kulowo mdlalo badlala wena. Chaza, ungazami nje ukuthi uzuqala uzungishintsha umqondo. Angikufuni, angikuthandi. Ngeke ukuthi ufike la uzorabhela umasemiji. Ngeke ngize ngilalele lento oyishoyo. Mamela baby girl, mina nginey'nhloso ney'fiso ezinhle ngami nawe. And angifuni le bharo masemiji idlale ngawo. Bheka manje iyakuchithela. Angizwanga. Hayi bo mina, umasemiji athithele mina. Cha bhuti uyaphupha. Umasemiji owami. Okay okay okay. Angikuphikisi but buka la. Mnganami, yazi bengicabanga la. Cabanga ngani mnganami, khuluma nami. Bengicabanga ukufonela uMasemithi la ecrush yami. Ngimcele ukuthi sibonane. Phela bethu it's been a long time. Kade sagcinana. Oh, mfonele umtshela ucela ukumbona. Simple, noma after school. But mnganami, I don't know, yazi khona okunye bengifisa ukukusho. But I feel like uzongijaja or uzongibona njengentombazane ephaphayo. Eyi angazi, yazi angazi. Awu yini leyo mngani? Ngitshele phela ko. Khuluma nami indaba sofa ngincengele indaba manje yawo kahle nawo. Awu ngitshele phela oh. Yazi, sike sabonana izolo and he gave me such a warm hug and we Nenzeni awu mfethu hawu. He complimented me mfethu wathi ngimuhle and then wangiha hey kuningi nje oh kuningi kuningi like it's a lot. Awe ma, awe ma, awe ma, awe ma bavuka mana mfana zakujabulela oh. Yasho sobabili oh sinenhlanhla. Ekhumbula le crush amanje ngitshela ngayo wena noLihle. Ya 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 ya. Siqabulene. Yabo leya moment oh. Ey ey leya mfana mfethu. Yo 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 kodwa ngoba sobabili sivukile. Chomi yami, chomi yami. Hayi wena. Ayibo oh yabona ke wena ngithi le fana uthi crush yakho sekuwumuntu wakho ngiyakutshela nje wena umuntu wakho straight. Nami ngicabanga kanjalo oh. Cause uyangifonela, ngicheck-e, angitshela ukuthi uyangithanda. So nje ya oh ya nami ngicabanga kanjalo oh yazi. Usemathandweni awusho ubavela igama lalo guy wakho. Hayibo sufuna igama manje. Kodwa ke igama lakhe wathi usiphelele, ya siphelele gagashe kumina oh cabanga nje. Hayi kungcono ngoba kuyena masemithi wami phela bebuzophela nje ubungani bethu. Hayibo lwa kanjani manje? Ngeke ngiyenze mina lonto. Phela iqiniso emnganini bethu kufanele kube into ehlezi ikhona. Cabanga nje sengikubetray kanjalo. Hayibo khululeka mngani wami. Hawu. Hayi okay ke mnganami ngiyajabula futhi ngiyabonga ukuzwa lokho. Athi ngimfonele ngicela ukumbona. Manje uzocela ukumbona nje kuphela. Hayi ngizoconfessa nemizwa yami. If kuwukuthi uyangiphoxa or uyangigabha ayi shuthi kuyobe kudaliwe. Uzobe kugabhela ku. Hello Masemithi. Unjani? Awusho luphethe kanjani usuku lakho? Hayi nami lungiphethe kahle. Bengifisa ukubona yazi kusasa after school konke ngifuna ukuyiconfess. Okay ngiyabonga. Bye. Wena ophezulu. Mina angisazi ukuthi kumele ngiphile empilweni manje. Nala ngisuka khona umndeni wami awungithandi. Kanti-ke naye ubaba wakhetha ukusibalekela sinoma ngisasemncane. Kanti noma washishwa ngishiye emhlabeni. Nomndeni wami-ke lapho-ke wawusungilahla kwaphoqa ukuthi ngiyohlala emgaqweni. Nami le mpilo le, le mpilo lokugqoka kanje ngihlale emgaqweni akuyona impilo engiyithandayo. Kodwa wena ophezulu bengicela ukuthi ungikhombise indlela. Sawubona ntombazane. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Oh, ngiyazi ukuthi awungazi nami angikwazi. Ya, uqinisile. Uba vele? Oh, apha amamena zami igama nguZama. Ngisanda kufika-ke la endaweni. Ngiyajabula ukukwazi-ke ntombazane. Mina igama lami nguLihleni. So, mfethu contact ngifuna uhosta la. Ima, ima, ima. Ufika nje usufuna ukuhosta something? Ima, okay, lalela, lalela, lalela. Khona into ade ngifuna uhosta so mina ngiphuma eNhlemont yabo. Nhlema kune-vibe manje uthe ngiyafika la kuthuleke kakhulu manje ade ngithi nje azosishaya ithale show. Ya, khona uqinisile-ke yazi ntombazane. Le ndawo kuthule kakhulu and ngiyacabanga ukuthi ney'ngane zakule ndawo zizokujabulela lokho. Zizofika ngobuningi bazo zizoveza amathalente azo. So before kwenzeke konke-ke lokho bengifuna kuqale kube ne-meeting yabo. Bungathanda ukuthi i-meeting ibe nini? Yabona na Kenan awusasebenzi kakuhle ngoku. Ndashawa intombazana ngihlambalaza ukhona ngathula. Bozami. Mina mengibe intombazane isandla bawuzongiqoma. Wena. So bozami anginakho kube intombazane isandla. Unomthetho futhi awuvumi bozami uthi no GBV. Asundethela ubhanqi, sundethela ubhanqi useless wena. No bozami, ngi-useless. Ngabe siyayithola lezi imali esiyitholayo kwabantu ube ngi-useless. Bozami awuboni wena ukuthi abantu abantu abakusabi. Awuboni. Hey bozami, come on man. Hawu, umsebenzi wami mina ngiyawubona la. Unqaphela mina Kenan, unqaphela mina. Yazi umsebenzi uzophela ngoku. Le nto ukuthi unqaphela ngiphathi kahle. And futhi ndoda sisukume silwe manje awuthi nyi. Awuthi nyi. Bozami asikho isidingo sokuthi silwe. Asikho bozami. Ngizokufonyoza lokhu. Ngizokufonyoza. Ya kuhle mubona nawe. Hey nginesibhaxo mina, nginesibhaxo mina. Hehe, uthi indaba abantu bengihlonipha. Yashaya mina. Eyi yazi ngoba ngincenga imali la ekube kuya ngami ngabe ngiyakufonqoza lo ngiyakufonyoza. Manje awusho-ke bhoza yami ngoba ngagcina ucela ama-LB lapha kusisanda wawathola. Ayazi waniphaphela usisanda. Kodwa ngisazomchola khululeka, ngisazomchola. And akekho omunye umuntu ozomchola usisanda nisakhona. Otherwise uyoxhuma isibhaxu. Hhayi ngiyakuzwa bhoza yami. Manje awusho-ke namhlanje kumele sikhahlele ba sithathe imali yethu. Hayi namhlanje siku day off. And mina analyze something lapha yazi. Interest yami inca incinci. Incinci mina ndilu 100%. So ngifuna uyenze ibe 150. Umuntu meboleka u200 abuyise ku 450. Bhoza yami, uright? Hayi bhoza yami, shuthi awusalithandeli ibhizinisi phela. 450. Hayi bhoza yami ngeke phela usibalekisela ama-customer. Ngeke sisayenza phela imali mase isinywa nje interest. Mama, mama, oh mama Simichi, oh mama Simichi, imani, wo wo wo. Hayibo lo mfana. Hayibo. Hayibo lo mfana. Eh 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 angihlanye angihlanye eh wo wo wo. Hayibo, imani wo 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 wo. Eh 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 angihlanye angihlanye, Masimichi angihlanyeni. Eh eh angimina uhlanya, Masimichi uhlanya. Wo wo. Hayibo. Ha ha ha. Hayibo lo mfana. Hayibo, hayibo. Imani wo wo. Masimichi Masimichi Masimichi. Shuthi bengithi silima sonke lesikhathi besise Libhizinesi lami leli andiwufuni umbono wakho oshiphile. And ngidiki ukuhlapha angikhaphe nihambe. Nxa yazini futhi sekusala la. Ngizozihambela ndedwa. Hey wena sithuphethu, uyanibuka nihambe kodwa ukhona uyibodyguard lami. Eh sukuma sihambe wena manje. Elaze langibhedela ixhosa. Okungaphezulu kungenzansi namhlanje. Engathi ilanga lize ney'nkinga. Bathi ngimlandele. Sawubona ntombazane. Uright? Ya, ngiright ntombazane, wena unjani? Ntombazane, ngiyakubona ukuthi uyakhala. Khuluma nami. Kwenze njani? Khululeka ngami, ngizoba right. Into encane nje edlulayo. Ungayikhathazi ngami.